Yona eyenzeke ngale angisafuni ukuyichaza-ke nje, angifuni ukuyichaza. Bengithi uyofuna amatoho kanje uDlamini into ebrayenza uyodla isabasaba somuzi ngoba baningi athi bawu-3, uyena ney'ngane zakhe ey'mbili, ufuna kunquma ngisho iy'moto ey'mbili kulo nyaka. Angiyazi yenze uDlamini. Buka nje into yenze uKhumalo, bukani umuzi wakhe. Hawu, hawu, hawu. Into engaze ngiyibone inkunzi malanga yomuntu. Labuka nje la into egcwele egcekeni lakho, amaphepha la kwami kugcwele amaphepha ama-chips, angiyazi ngisho amakhekhe kuneminyaka eli-10 ngawagcina. Ngisho ngifika konke isimo sokugcina abantu bevale iy'caba bakhathele nje. Unkulunkulu namhlanje, hayi, ngiyanquma ngampela namhlanje abantu hayi, sefuna uqala ngikhulekele endlini, bese ngiyabona ngisenjani into engizoyenza namhlanje. Ngangiyisole ngayo, ngikhathele ukuhlupheka mina, ngikhathele, angiyazi mina le, ngikhathele ngempela. Wakombona ukuthi unegcekeni ngaka, kodwa buka uhlalaphi, yindlu engenamawindi. Buka nje njengoba kunomoya nje namhlanje, izulu linje, izohamba lendlu ngeke. Hayi, into engizoyenza bengiphuma lendlini ngeke ngizakubo Jesu. Hayi, into engizoyenza, buka nje njani, ngilala ngisho phansi, abantu bayangihleka. Hayi, ngisho mkhuleko. Ayiphelile nje impela, iphela ngempela manje. Ayikho into engizoyenza manje, akusele nje kodwa uNkulunkulu. Angiyisoli ngalesi nqumo engisithathayo, kodwa ngiza kuwe Jehova. Hayi, ngikhumula kuwe Nkulunkulu, ayikho into engizoyenza Baba, ngithanda umthando Baba Jesu, ngiza kuwe Jehova, njengabantu baseSiyoni abakhuphukela entabeni Baba, bathi beza kuwe manje Jehova, ngisehlela kumina manje, uzongilanda, woza Yesu, ngiyakutshela manje, ngiyakudimanda, ngithi uzongilanda. Sesikumhlaba, ngiza kuwe Jehova, njengabazali baseSiyoni abakhuphukela entabeni, bathi beza kuwe Simakade. Manje ngizomandla zokugcina Jehova ingcwele, ngiza kuwe Jesu, ngithi ngilande Baba. Wathi uNkulunkulu uyaphendula Jehova, ngilande Simakade ingcwele, ngilande Jehova, umthandazo wokugcina lokhu uthandazayo. Ngikhathele ukuhlupheka manje, ngilande Jesu, ngilande Simakade, akusekho okunye engizokwenza manje, ngilande Simakade sezulu, ngilande Yesu, akusekho okunye, ngilande ngempela Jehova, ngilande Simakade. Awumakade sezowuthandaza omunye. Kuzana ngisezulwini manje, uqhamuka mlungisi ukhalayo, sengifika phela yini? Hayibo, ngifile Jehova. Ndodana yaNkulunkulu. Hayibo, hayibo. Hayi, mfana yami, my son, yimina Father God. Hayibo, wena ngaphela. Ya mfana yami, yimina indodana yaNkulunkulu. Hayi, hey, ngeke kuthiwa nje wena uyaphuza uphendula. Yabona mfana yami, ngiyakhona kuyizwa imithandazo yakho. Wena ngempela Jesu? Imina ndodana yami. Uzongilanda manje? Hayi mfana yami, yazi indaba, ngikhonile ukubona ukuthi uhlupheke kakhulu mfana yami, yabona. Usizi lakho liyaqaqamba nala emazulwini liyezwakala. Hayi ngeke, hayi ngeke Yesu, ngeke. Mengidlala to odlaliswa wena. Hayi mfana yami, ngicabanga ukuxhumanisa nabo babomkhulu Hayi ngeke bakho. ngeke just ngeke. Ngeke. Hayi, hayi ndodana, uNkulunkulu akaliswa. Hayi, Ngixhumanisa nabadala manje. Hayi bese right ngibona okhumalo odlamini bephumela phambi kwami ngeke. Awukwazi ukungithatha Jesu awukwazi. Hayi. Ngiyaphika yes ngeke. Hayi ayiphikisi imvana yeNkulunkulu. Ngiyakulanda mfana yami manje. Uyakulanda ngempela. Ngiyakulanda mfana yami. Uthumele bangeke ngeke ayikho la. Hayi, mfana yami. Ngizathumela ngelosi yami imigajaga. Hayibo. Mkhathakhatha. Hayi ngeke uNkulunkulu akwazi ukuthumela mkhathakhatha. Hawu mkhathakhatha. Yona. Ngempela wena. Hayi mngani yami. Hayi mngani yami. Hayi. Mkhathakhatha kuhlala kanje mkhathakhatha. Hey, ufuna kufa? Uzofa. Izokushaya mkhathakhatha. Ifuna kufa le. Usukhathele manje ukuphila. Ngathi mkhathakhatha ngikhuleka kanzima kanje. Izandla zaka. Mkhathakhatha. Hayi yehlisa moya mngani wami. Hey mngani wami, ngifuna tiye phela. Ngiyabona ngixakekile kodwa manje ngifuna ungizamela itiye, ushukela, ungizamela unginanele ishukela mngani wami. Ushukela. Hayi nginanele mngani wami, hayi. Mkhathakhatha. Hey, unyawo hey. Usaba Uzohlekisa ngami mkhathakhatha. Uzongifuna ushukela mkhathakhatha. usaba kufa. Ushokhumalo la odlamini ngala ufuna ukuzothatha ushukela kumina. Buka ucabanga ukuthi usezulwini. Ingoma le, i-ringtone. Wamkhathakhatha wena. Yabo mkhathakhatha mfethu yazi cishe ngikulimaza mkhathakhatha. Hayi mfethu ke. Hey mngani wami, ayi uyigwara kodwa nawe. Ngokulimaza mkhathakhatha. Ngokulimaza ngempela. Hayi ungakhathazeki. Kodwa phela nawe izophela indlela manje. Ngifuna ukwenza utikorosho wami lapha ebandleni lami, uyezwa? Tikolesho wakho mina. Ebandleni lami. Angeke. Hey, ngifuna ube nebandla nawe. Uyekela ukushizira. Yabona uNkulunkulu ulalela thina sinamabandla, imiphasti imigajagaja. Ukushaya lo mkhathakhatha. Hayi, Imphathi siza.